Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel Fanyisha. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Nes'thembu review indaba Makhumalo no Baba Mseleku. Ikhona indaba engahlangani la. Makhumalo uthi ku season 1 episode 1 ngesikhathi ehlangana no Baba Mseleku akazange amtshela iqiniso ukuthi unezintombi. Akangitshelanga ukuthi unezintombi. Kwangaphela isikhathi esingakanani wahlangana noMangwabe wa-introduce uMangwabe kuThobile Makhumalo. So guys, ngigcine la ku episode 1 season 1 leya Thobile. Ngibuza lento ukuthi uthi akazange angitshela ukuthi unezintombi. Usho ukuthini uThobile because number 3 manje and ubaba Mseleku masizwa umthole enomacele nomaSawule. So mayethi akazamtshela ukuthi uneyintombi kade eshadile. uThobile kanti ufike nini? Oyimo odidekayo? Ngiyacela ukuthi ni-comment kule video ukuze sizokwazi ukuqhubeka. Kuningi okunye ngizolobe ngenza ama-video amafishane because u-Eskom udlala lama games abo ukuthi bayasicishela ugesi bayasibuyisela, bayasicishela bayasibuyisela. Yeah, uThobile ufike nini mayethi akazange angitshela ukuthi unezintombi or udidekile because abasho ngize ngabheka mabe translator abasho ukuthi ushadile. Ufike nini Makhumalo? Makhumalo ufike nini? Akwazi phela ukuthi ufike na 15 na 16 ngoba phela kumaSawule ufike seno 18. Ufike nini Makhumalo? Anichazeni, chazani la, ningichazele ukuze sizokwazi ukuqhubeka. Futhi ningaxabani, sisahlaze into abasixoxelayo na kwishow le eyenu nasi sinembono engafani futhi ezophambana. Kodwa le eyeshow asiyibuki ngokufana, angithi asiyibambe kanjalo. Aningichazeleke uthi uThobile ku season 1 episode 1 ehlangana noMseleku akamtshelanga ukuthi unezintombi. Macele nje u-first wife, umaSawule lo ongasekho emhlabeni u-second wife. uThobile shuthi ufike naye uMseleku engakashadi kusakhona uMacele no maSawule noMayeni because uMayeni ufike ngo-1997. Siyeza futhi kunezgaxa kule family semzomba. Ningaxabani mina ningangibhori futhi manje senizola nami ningilise nge-TV show kahleni musani ukuziphoxa. I-TV show iyenzelwe thina ngoba siyibuka siyayilandela le ncwadi esibhalelwe yona ubaba Mseleku, kodwa manje ngathi khona izinto ayikhohlwayo ukuthi wathi ekuqaleni manje usethi. Asivaleke la guys, okhumbulayo ngicela angichazele noma bayilungisa because season 1 lo engikhuluma ngawo le episode. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.